Sambonana nginibingelele ngamelele channel Maswidi Media Production. Uma ngabe uyaqala ukufika ngiyacela ukuthi ungenze iqiniso ucofa subscribe maqedwe bale video ushaye like bese uyakhomenta lolu daba namhlanje. Kanza kwethu nayi indaba ke laphana kasisi ke okanye ngithi nje kamama oyihelper emzini ke kaLusisi. Wenza ke izinto eziphambene nomthetho ke kasisi wakuleli khaya. Izinto ke ezifana nokufaka umuthi kuleli gceke njengoba ke esho lesisi ukuthi yena uyathandaza. Kanti ke sekumangaza kakhulu ukuthi ke umama usentshontshelani ke leli phenti ngoba ke futhi mawulibheka ngathi lamaphenti lawa ayizisefo ngathi ke isakale orange. Ngiyayibuza ukuthi uzolenzani ke umama leli saka ngoba phela ubukeka ke sengathi usemdala. Ngiyacela ukuthi ke uyibonele wena le video mangabe ke usuqedile ungenze iqiniso ucofa subscribe bese uyakhomenta kulolu daba. Ngiyabonga. Lelo nale nakusiyele ngicela ukubuza ngayo lo. Nena siyonene ke ha. Usiyalo. Taxi. Ngicela ukubuza ngayo nayo. Tell back. Lo kuna kwakuthenga kwakho lo. Mina aqinisa. Yami nayo le ngithola igcwele ngithi. Yini? Yini anti? King. Ngitheni la mawufika la? Ngithe abu. No, king into you. Yini? Iphela. Yini? Cela king. Ngo hula mo fats ka fats ho. Morogo. Udrangon. Yini? Titi yabasathi. Yini? Ngitshelile ukuthi mina ngiyathandaza kanjena ngisho. If ngibuye nena Saudi ona madubula kwakama ngikubekila. Ngikubeka la kwakama ngithi. Ukuba ngibona ngisebenzisa umuthi mina kanjeni. Mangifika la nawufika la ngathi mina awungeni nemuthi la endlini la ngeni muthi la. Wathi mina anti. Wathi? Yini lela? Wathi andakasebenzisa imithi. Wathi akasebenzisa umuthi. Ngakubuza Hayisale iliptem frank sayiberekisa ensale duthikam. ngakutshela mina ukuthi ngizokuthola uma usebenzisa umuthi. Nawufika la angizange ngakutshela ngathi noma ungazongifihlele ngizokubona. Yini letumbu lethi fela hayisale iliptem tsona ke ngifihla ka tsona. Hayikidisebenzisi isale ke dibeka umuthi salisebenzisa. Angizange ukubuza ukuthi awunamuthi yini la. Mawufika ngakubuza ukuthi awunamuthi na la. Ngakhomba ibheki. Wathi wena ngathi mina uyawusebenzisa umuthi na. Wathi wena Makana na vista. Nako kwakho lo. Nako kwakho lo. Yebo Makana na vista wakho. Umuthi lo wani? ekiswasho. Yabande pendle. Ya kai. Ipende yami le. Aw. Yes. Ngikukhomba ibra yakho ipende yami le. Ufuna ipende yami le anti. Ngicela ukukhuluma. Yabani le pendle? Angifuni ikwata. Yabani le pendle? Angifuni ikwata nkosi yami. Aha. Uyithatheleni ipende yami? Ufuna kuyenda ipende yami? Ufuna kuyenda ipende yami? Angizange ngakutshela ukuthi ngizokuthola mawenda something la. Ipende yami le uyithatheleni? Ipende yami.